Abantu abadutshuliwe baphakathi kweminyaka engama-30 kuya kwengama-45. Bonke bengabantu besilisa. Kubikwa ukuthi bebesendaweni yokudlela ekseni ngesikhathi kugasela abantu abangaziwa bevulela ngenhlamvu bafa ujuqu. Ikhansela lewadi uSthembiso Hlatshwayo lithi siyakhathaza isibalo sabantu ababulalanayo edolobheni iGoli njengoba lokhu sekwenzeka isonto nesonto. Izolo nje ngithola ikholi kunomunye abamdubulile eNzansi into enzeka izinsuku zonke nje abahlali bathukile because kuyadutshulwana sazi noma sekwama gangs or kwenzakalani but umphakathi uthukile even nami ngithukile saba nokuhamba la emgwaqweni ngibize meeting namaphoyisa neJMPD nama shop owners bonke laba ba-ona izitolo la ukuthi bene meeting eyi1 ngolwesithathu ngo11 kuze kwesiyozwa kubona ukuthi yini inkinga yabo ikuphi labafisa khona ukuthi besizakala because le ayisekho normal ukuthi usuku nosuku kunesidumbu esiphumayo. Abasolwa basagcwele amathafa amaphoyisa acela ongaba nolwazi ezenganeno.